South Africa yonke ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Lapha enikhona bafowethu indumanduma niyaduma ezizweni isihlahla somdlebe nondlela mzimba bhejebheje mfazweni empahla yathi izwe zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto okwazi igazi ntaba ikhala amanzi dictionary ndaba idida umndeni. Ngibingelele bonke abantu abaseGoli, ngibingelele abaseThekwini. Phezulu konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Bafowethu konakele-ke ngomgqibelo wonke umuntu kuthiwa yi-all white ngazi noma all white party all white all white picnic gcwalisa ima gcwalisa imabi eh gcwalisa i i-ground kodwa eh kusho ukhuzani nimbonile bafethe besebenza kanzima eh lo mcimbi uphusha hayi kancane ewuphusha esebenze uphusha. Eh ngize lana angizile ukuzothatha isikhathi eside nje, just to clarify ngoba ngibonile ukuthi sekuyatrenda kakhulu. Ekuseni ngibese ngithatha ucingo-ke ngase ngiyafona, ngifonela uMthandeni igcokama elisha, indoda eyaziwa ngokugqoka nengeza. Ma ngiyifonela le ndoda ngathi, ndoda amadoda, ngesabatha ngizobe ngilapho okhozini, ngihamba no nobaba udokotela, sidlala iy'ngoma zakamaskandi ngokuhlukana kwazo. Uthe maye sekunjalo ke ngibese ngimtshela ukuthi ngicela nawe yakho ingoma eyodwa esizoyidlala laphana siyobe siqophisene, kodwa ke ngibese ngibona mfowethu ukuthi nawe ukhona kwi-post yegcwalisa i-white picnic party, angazi noma party ya right. Wasethi yena cha, ngikhona kwi-post baba uKhehlelezi, kodwa bengingakakhokhelwa. Ngathi cha mfowethu, uma kuthi awukakhokhelwa ake ngimthinte kukhuba. Uma ngimthinta ukhuba ngoba ngibona ngathi uyena naye umongameli womcimbi noma uyena ophambili naye emcimbini, ngimbone uphushe usebenza nzima. Wathi cha, ungamthinta. Ngithi awunankinga yini noke emcimbini? Athi anginankinga ma ngizowuthola imali. Ngithi imalini oyifunayo? Wathi imali mina ngifuna ukukhokhela no 150,000. Uma ku-150,000 ethi ufuna ukukhokhela, ngathi mina hayi akunankinga, ngimthinte. Ngamthinta ke uKhuzani. Mangimthinta ukhuba wathi ukhuba cha mfowethu, bese imali eseyinikiwe i-deposit ka-40,000. Mayinikwa le mali ngase ngimthinta, ndoda kuthiwa usunikiwe imali. Wathi cha, bengingakayiboni mina leyo mali, kodwa ake ngiyi-check-e ngizobuya kuwe. Wase yabuza, kodwa yini wena le engakwenza ukuthi kanti ulokhu ungiphusha, yini oyifunayo mkhulu kanti? Ngathi cha mfowethu, mina bengifisa ukuthi ufike emcimbini kune jacket, le jacket bengizonitshela nje, nizokhumbula ukuthi ijacket etrendayo kakhulu lena ebhalwe amagama amaqhawe noma ama legend amaningi abhalwe la. Ngathi bengifisa mfowethu ukuthi kuthi mawufika kule all white ufike ugqoke yona le jacket, uyo advertise yona kulowa mcimbi bonke bephelele, sisupporta ibrand yomuntu omnyama, umfana nje waseLamonto owuyena owakhe le jacket, simbonge esupporta yona. Wasethi yena ayi mosho kanjalo, mina mfowethu first come first serve, imali mayikhona ngoba vele ngifakiwe epostini, abantu sebezi abalandeli bami bazi ukuthi ngizobe ngikhona emcimbini, anginankinga. Ngathi mina into engingayenza, ngingaseka umcimbi, ngingaxhasa umcimbi ngokuthi ngikhokhele wena le mali yakho oyifunayo 150. Hayi okay, ngibuyele kulokhu zenu, ngiyabona uKhuzani ukhona, King Dlamlenze ikhona, Mpongosi is watching. Mfowethu Khuba, sawubona mfowethu. Hayi bese ngibuyela kuKhuzani. Khuzani mfowethu, le ndoda ithi imali ayikayiboni, kodwa ithi yona njengoba uthi wena ufake u40, cha yena ufuna u150, njengoba uthi wena bekuvunyelwene ngo8, yena uthi 150. Ebese ethi uKhuzani cha mkhulu, u-150 sizomnika, but namhlanje u-40 esimnike wona, ngo-Friday sobe sesiphelelisa ama-payment. Njengoba ethi ufuna u-150, sizomnika u-110 Friday. As a businessman nami ngibuyele kuyena uMthandeni. Mthandeni, le ndoda ithi uzofakela u-110 Friday, 110,000. Ebese ethi ukhuza uMthandeni cha mfowethu mkhulu, njengoba uke wakhuluma ngejacket ngalesikhathi ubuyela kuKhuzani, kube nocingo esengilithola kwimeneja yami uMasondo, sisihlanganisa amakhanda vele kunala abangibiza khona, bangibiza ngo-220,000 ngoba ngibatshela ukuthi ngemcimbini, bathi banganginika u-220,000. So ndoda cha, ngibambe kanjalo imali yakho, ngeke ngisakwazi ukuthi ngize laphana ngo-150, nabo sengizoba reversela u-40,000 wabo. Ngathi mina cha mfowethu. Ngenxa yokuthi vele le jacket ngifuna idlule kuwena, ngifuna uyigqoke. Uma igqoke uwena ngiyazi futhi hhayi ukuthi uyela laphana ijacket kuphela, kodwa ngifuna abantu babone ukuthi wena noKhuzana nilwi. Cha, ake abantu bayeke lento yobuxoki ukuthi kuyaliwa, nidlala ingoma finish. Ngifuna lelo langa uyodlala, it's either uyiphethe ngesandla noma uyigqokile, sisupport umfana laphana. Bengizoyinika uKhuzani, kodwa ke ngenxa yokuthi umatasa uKhuba naye ngisazokhuluma naye, kodwa ngicela ukuthi uyoyigqoka le jacket lelalanga, ngizowufaka mina u-250. Wathi uma ungawufaka u-250 mina mkhulu manje lo 250 uma ungawufaka anginankinga, le jacket ngalala ngisho ngiyigqokile, ngoba phela mina egcineni ukucula mfethu umsebenzi wami, futhi ukucula ngiyakuthanda, futhi amabhinca laphana ngiyomela isizwe samabhinca. Ngathi angeke yini ufike ukhoze ukulwa laphana? Wathi cha, angisona isidlwangudlwangu. Ngathi mfowethu, into enkulu engikufunela yona mina ukuthi uyopromota leya jacket, ukuthi kwenzakaleni after lapho in in but ke ngifuna mina uyopromota leya jacket. Wathi yena hayi mfowethu, anginankinga, ngizoyipromota ijacket yakho uma kodwa ungawufaka u-250 manje mfethu. Manje uthe uma eqeda lapho, same time bese ngithinta i-office lami, same time bawufaka u-250 000 wakhe, ngamsendela i-proof of payment, ngasenda nakhuya nakhuya. So engishola ukuthi abantu abayeke-ke lento yamanga, bazohamba beyispreada bexabanisa uKhuzani noMthandeni. Akuliwa, uMthandeni ukhokhelwe yimina, ngimkhokhela u-250 000, ngifuna ngipromothele ijacket emcimbini we-white party, of which leyo mcimbi nami ngicabanga ukuthi ngizofika. Hhayi ukuthi futhi ijacket yami, ngisapota umfana oyiqalela, umfana oyidrayivela u-Uber, i-brand yakhe ayiqalile. Ngibonga into ayenzile yamaqhawe ayibhalile, amaqhawe abhaliwe bonke laphana, iy'nsizwa zonke zibhaliwe laphana, babhalwe bonke, ngisho noNgizwe naye ubhaliwe, naye ukhona laphana. Sibonga mfowethu into ayenzile, and ngiloke ngiyakusho ngithi let's all support ibhizinisi labantu abamnyama. Yimina engiyenzile, sengiyenzile i-payment ka-250 000, ngamfakela uMthandeni, ngathi Mthandeni mfowethu buya. Enye into, siyabonga kubahleli bomcimbi lwana All White Party. Ngibonge kuwena Khuzani mfowethu ngendlela oyi-hard worker ngayo. Bangahlala besho phela bethi uthwele, cha akathwele. Mina mina ngimbona ama-status wami la, i-personal number-ke nginaye, ngiyayibona ephusha umcimbi, egijima up and down. Naye ubhuti lo omunye wakaZuma, bengikhuluma naye ekuseni. Ngiphinde ngixolise kubalandeli bakaKhuzani, ngixolise ukuthi angidlulanga kunina bafowethu. Ngizamile ukunithinta nginganitholi, ngifuna ukuthi imvume yokuthi ngicela ukuxhasa umcimbi ngokuthi ngilethe uMthandeni, ngoba naye nginale nkolelo ukuthi cha, unabo abalandeli kakhulu, i-crowd inayo kakhulu. Futhi-ke ngishilo ngathi sekuyisikhathi sokuthi ayiphushe ka-confirm ukuthi impela uzobe khona. Akuliwa, akekho umuntu olwa nomunye, akekho oyolwa. Futhi ngizozama ukufika ngizoqinisekisa ukuthi ezokuphepha nanokuthi uMthandeni uzofika adlala ingoma aphuma ahambe eyigqokile le jacket. Ngithi keep it up, asiyiphusheni ijacket yomfana. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise balandeli bakaKhuzani. Ngibonga inhlonipho eninginika yona la ephejini, balandeli beGcokama Elisha, ngibonga inhlonipho eninginika yona. Sithi phambili ngengezo, phambili ngama-Blue Nation, phambili ngezika-ma-Red Nation, akuyeni phambili bafethu. Looking forward ukuthi siye emcimbini. Siyabonga kakhulu. Sebengakhuluma nje abanye abafisa ukukhuluma, sekuthiwa imali yey'lwane, imali izohamba, sengingakhuluma mina. One, ngiyawuthanda umaskandi, nizongizwa futhi oKhozini, kuzobe kuyimina versus ubaba udokotela ngoSabatha, sisakaza umaskandi, umuntu ethatha iy'ngoma zakhe ayithandayo nomunye ethatha iy'ngoma zakhe ayithandayo. Ngiyawuthanda umaskandi, bayangisapota ey'ntweni zami, and futhi njengoba ngilapha abantu, nginabantu abamalandeli bami abasapota umaskandi, so kumele ngikhombise uthando. Indlela nami kade ngifaka isandla ngikhombisa uthando engilibone lwenzeka. UNkulunkulu anibusise, ngiyanithanda ama-Red Nation, ngiyanithanda ama-Blue Nation zonke bafowethu. NgoMgqibelo sibheke khona first thing. Siyabonga kakhulu.